We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Inyanga yadla amafa wami, yangifaka nelumbo. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngicela ningifunise usizo bandla. Sekuno 2 years nginelumbo. Udaba lwami luqala kanjena. Ngiwusisi osekhulile nje impela. Ngikhulela endaweni yaseMpumalanga, ngikhuliswa uanti usisi kababa. Umama kuthiwa washona nginenyanga eyodwa ngizelwe. Umndeni wakhabo mama kuthiwa ubungazwani ngoba emva kokushona kukamama akekho owafuna ukungithatha. Wangithatha ke uanti wangikhulisa kahle impela. Ngoba nakho lokuthi akangizali ngakuthola sengineminyaka ewu10. Ubaba yena ubekhona kodwa ubeziphilela impilo yakhe. Yena nje bekagcina ngokufaka imali kodwa ubudlelwano besinganabo. Ngafunda ke ngasiqeda isikolo. Ngaba nenhlanhla ke ubaba wayeyibekile imali yokuyofunda. Ngahamba ke ngayofundela ukuba unesi. Kuthe onyakeni wesibili ngifunda, ngahlangana nobhuti owangichaza nje impela. Wazibika ke ubhuti ecela uthando nami ngaqoma. Ubhuti yena ubenza ubunjiniyela. Wayesenza unyaka wakhe wokugcina. Sathandana kwakuhle impela, waze walobola sashada. Sithe sesishadile sinobhuti, saba nenkinga yokungatholi abantwana. Sahamba odokotela abahlukahlukene bangaboni lutho. Basiphe namaphilisi ekumele siyowaphuza, kodwa lutho umehluko. Sasa sithatha isinqumo sokuya ngapha esintwini siyofuna khona usizo. Sahamba ke abantu ababili, kwathi owesithathu kwaba ngomunye ubaba. Nguye owenza kwaba ngconywana. Ekubeni ngcono akusho ukuthi sabathola abantwana. Into beyenzeka ukuthi bengibamba kodwa bezichitheka. Mangikhumbula kahle ngabamba kwaze kwaba kayi4. Ngebhadi bandlula bonke labantwana. Sasa sithatha isinqumo sokuthi sike sithi ukuma kancane sizophinde sizame. Bekuunyaka ka2014 masithatha leso sinqumo. Ngebhadi ke ngo2016 wandlula umyeni wami emhlabeni. Ukundlula kwakhe kwangithusa kakhulu ngoba kwakungaqondakali. Wavele wawa emsebenzini wase uyopha ngamakhala nezindlebe. Okwangithusa kakhulu ngisho sebayomgeza bamthola esopha. Samufihla ke umyeni wami. Kwathi nje emva kwamasonto amabili ngathatha isinqumo sokuyobona lo baba owayesisiza ngendaba yezingane. Ngangifuna ukuyokuzwa ukuthi umyeni wami ubulawe yini. Ngathi uma ngifika kulo baba wase eshaya umhlahlo. Kwavela ukuthi ubaba uhambe ngesandla somuntu futhi bamuthwebulile. Wabese ecela ke ukuthi ngaphambi kokuthi angisize ngendaba kamyeni wami, angiqale ngikhumule inzilo kuqala.
ngoba angeke kulunge lutho ngisakhungethwe ubumnyama. Ngahlala-ke isikhathi esingango-6 months ngase ngikhumula inzilo. Kuthe ngo-2017 ngase ngibuyela kulo baba. Waqala-ke umsebenzi, saya ethuneni lomyeni wami athi uyolisebenza. Sabuya lapho wangigcaba. Qede sathenga izinkukhu sayozibulala esigangeni. Bengimthemba lo baba ngoba wazama ukusisiza ngendaba yabantwana. Bese ngilokhu ngiya-ke kulo baba, futhi sasesiqala ukufonelana, angihlole nje ukuthi kuhamba kanjani. Nami-ke ngobuhlungu nomzungedwa, bese ngihlala ngimmema azodla kwami. Ngingasho ukuthi bese ngimthatha njengomngani. Kuthe nje after 3 months sesijwayelene, ngase ngiqala ukumbuka ngelihlo lothando. Ngazizwa senginemizwa nje strong for lo baba. Asishelananga-ke mina nalo baba, kodwa kuthe ngolunye usuku azile emini azongibona, nami ngaphaphama sesiqabulana. Kwahamba-ke isikhathi saba sebudlelwaneni naye. Singena ebudlelwaneni nje kuqeda kuphuma izimali zomyeni wami. Yayiningi impela imali. Ngapha umyeni wami wayengishiyele nomuzi nezimoto. Kwaqala kahle ukujola kwethu sivakashelana. Kwahamba isikhathi wabese ecela ukuthi kube yimi oza kuye ngizomvakashela ngoba angumuntu osebenzela ekhaya. Ubenganamoto kodwa ukushayela ubekwazi. Into beyenzeka-ke ubethi mayebiziwe ukuthi ayosebenzela kude aboleke imoto kimi. Bengimunika nginganankinga. Into eyenzeka ukuthi nawe sisi uyazi umuntu into makungasiyo yakhe akayiphathi njengomnikazi. Zaqala zafa-ke imoto. Ngiyacabanga ukuthi nomyeni wami ubekwatile la bekakhona. Phela umyeni wami ubenganabazali, so zonke izinto zakhe zasala kimi. Bekuthi makufe imoto-ke siyithengise sithenge enye, nayo leyo ethengiwe iphinde ife. Yathi nje isizophela imali, wangicela ukuthi angizohlala naye. Ngihlala naye ngaliphi? Uthi nami kumele ngithwase ngoba nginabantu abadala. Emva kokuthi akusho lokho, vele nami bengihle ngiphupha ngisemanzini. Ngahamba impela ngayohlala naye, ngaqashisa kwami. Ngathwasa-ke, solo kuthwasa kwami, wacela ukuthi ngiyeke umsebenzi ukuze ngizofokhasa kulezi zinto zami zedlozi. Yonke into bekayikhuluma bengiyivuma. Ngayeka-ke umsebenzi, ngaba busy-ke nalokuthwasa. Zaphuma imali zami zasemsebenzini, salungisa umuzi wakhe. Ngoba kwakuyindlu nje engango-3 room kanye nesigodlo. Sathenga neplazi nemfuyo, sazibhalisa ngaye. Sasebenzisa nje zonke izimali zaphela. Kuthe seziphelile imali, wathi asithengise lo muzi wami nomyeni wami. Ngavuma futhi.
Ngivuma ngoba phela cha, ngiyabona ukuthi ngiphetheke kahle. Ngibona lo muntu angithanda ngenye indlela ejulile. Ngapha nomuzi wakhe ngoba sesiwulungisile ngangijabulile nje. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi waqala waveza ubuyena. Washintshashintsha amantombazane lawa akathi iziguli zakhe. Ubeseka nokuwafonela nje ebusuku. Kwesinye isikhathi besaka nokunyamalala nje ngingamazi nokuthi ukuphi. Ngapha beseka nolaka. Uthe esuka lapho wabese engixosha ethi ngimusebenzisa kabuhlungu kwakhe. Ngazama ukuqinisela kodwa kwaqhubeka kwabheda kakhulu kunakuqala. Waphuma ngisho egumbini lethu lokulala waya kwelinye. Wasuka lapho beseka nokulala nezintombi zakhe ngikhona endlini. Ngabona ukuthi angihambe ngibuyele ka-anti. Emva kwezinyanga nje ezine sengibuyele kwa-anti, ngaqala ngopha. Kwaluma manje ngaphansi ngaba nezintwala. Ngaya emakliniki nasezibhedlela lutho ukuthola usizo. Ngendlela bengopha ngayo, ngagcina sengifaka amaphampasi. Nawo futhi lawo maphampasi beyanokuphela. Ngigcine ngifaka amathawula. Okwezintwala ke zona ziyafika ziphinde zinyamalale. Sahamba ke saya emntwini sino-anti. Ila ngathola khona ukuthi ngifakwe ilumbo. Futhi lo muntu lona bekangidlisile. Yasho ke lenyanga ukuthi nguye kuphela ongakhona ukukhipha lo lumbo angifake lona. Ngoba walilanda ngaphandle. Ngazama ke ukubuyela kuye ngiyofuna usizo. Wafike wangifuna imali eningi kabi. Wangitshela ukuthi angeke akwazi ukungisiza ngingakakhiphi le mali ayifunayo. Yazi lo muntu ngendlela anonyangalo. Uyazi ukuthi anginayo le mali ayifunayo ngoba phela izimali zami zonke nguye owaziqeda. Waze wangigila umuntu. Engithanda ukufundisa abantu bakithi la ngaphandle ukuthi mabaqaphele izinyanga. Umuntu mayekusiza waze wafuna ukuthi nithandane, vele ubaleke ungabheki nasemuva. Ngoba labantu bayakwazi ukubona ukuthi iphakethe lakho lingakanani. Ngicela nokuxwayisa abantu besifazane ukuthi bawahloniphe amafa wabayeni babo ngoba kubi la ngaphandle. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ucommente, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.